Yeah. Yebo, sanibonani. Onibingelelayo, Thula Sizwe kaNkabinde. Nginibingelela ngikhona lapha eKQ Records of Salvation Studio. Namhlanje zingu-11 ku-October 2025. Lapho sinesivakashi sethu esibalulekile kakhulu from Ludonga Funerals. Ngiyacabanga ukuthi kena benimlindele njengalokhu sifakile ama-post ukuthi kena uzobe ekhona and kubalekile kakhulu afisa ukuthi kena andlulisele kunina ngomsebenzi wabo. Ngizocela ngokuthi nje singasapholisi maseko, ngizomnikeza ithuba ukuthi anibingelele, anamukele futhi wamukelekile eKQ Records of Salvation. Siyabonga nje ukuthi kena usethembe nje ukuthi kena sikwazi ukuthi sithumelele lo myalezo kuzethameli zethu. Ngabe uphilile? Siyabingelela futhi sibonga ngokwamukelwa ezimhlophe ekhaya. Siphilile. Impela nje. Hayi kuhle kakhulu. Ngaphambi kokuthi nje siqale nje ukubaluleke kakhulu nje ukuzazisa nje ukuze bazi ababukeli bethu ukuthi kena ubani labakhuluma naye futhi bangalindelana enkulumeni namhlanje ubaphetheleni. Ukhulumayo uNkosinathi wakwaMabuza. Insizwa nje eseyincane kodwa ijulile ngomqondo kwezamabhizinisi. Namhlanje ngiphethe umshwalensi esisebenza kuwo nosuthulayo emphakathini. Umphakathi usizakala kanjani kulo mshwalensi size ngawo namhlanje? Angenake mina umuntu difficult kakhulu noma umuntu olukhona, kodwa ngiyaba lukhoni uma isimo siphoqa ukuthi ngibe lukhona. Yebo. Umfana nje okhulele eGoli endaweni yaseKatlehong lapha eJeniston. Nelokishi bathi kuseKatlehong. Ngiyazwela impela ngalo. Section yethu iMgadi section. Yebo, ngizalelwa khona lapha eNatal Spray. Khula khona lapha. Ngokukhula-ke ngase ngihamba ngiyofuna amadle kaHlaza. Ngihambile nje umhlaba nje noma ngihamba ngawona. Kodwa ngihambile ukungizama nje. uNkulunkulu wagcina ngiphonsa ngapha eMpumalanga. Hayi ngoba Kodwa imvelaphi yasekhaya iyangapha eMpumalanga phela. eDriefontein, Shipmore, umkhulu basuka lapho. Ngiyazwela impela ngaleyo ndawo because nami lapha eZion kusonta ugogo, nami ngasho ukuthi ngisonta khona because ngikhulele khona nami. Bekune branch nje kuthiwa yase Shipmore. Base Shipmore. Basho njalo impela. Hayi angicala ukulizwa leli gama. Hayi sathokoza kakhulu ukuba nawe Bhutimani. Sitheme sithola nje i-booking yakho, booking request. Kwasithinta kakhulu ukuthi kena cha, hayi kusho ukuthi hayi umsebenzi wethu uyathandeka impela, uyathembisa. Like ngoba uyi-business lokuqala esile-hostayo nje namhlanje kule podcast esibheke phambili. So nje it's very much of a special podcast today. Siyabonga. So i-inspiration mhlawumbe ukuthi kena ungene kule ngazi noma ngathi imboni umkhakha. Ngabe yini inspire mo especially usasemusha. So le mkhakha le yemishwalense most of the time sidokuthola ukuthi kena abantu abadala engazathi kena bane interest lapho. So wena in your early age nje usasemusha and uhambo lude lalo msebenzi lo because
uhambo likuthatha lize liyokubeka ekugcineni la kuphela khona impilo, nilekelela abantu ukuthi bagoqe impilo zabo ngesizotha. So like it's something that is committed for a lifetime of everyone niba ne-relationship naye ukuthi kena nimlekelele nimsingathe kuze kube segcineni. So wena ngoba nje kusase early ikhamba kanjani leyo interest leyo ukuthi ke nayi mina ngivele nje angiyangena impela? Buti njobe bengichaze nasekuqaleni ukuthi ngiphandile empilweni. Uqala wami nje ukusebenza nje mina ngo-2012. Ngasiqala ukusebenza lapha eCarnival City. iBenoni. Ya i-casino leya. Kune magic company khona lapho ngisebenza magic company as a general worker. So anything nje ebe generalize lo msebenzi. Mechanic ama-go-kart, service le machine, cleaner, i-flooring, yonke lento nama toilet ngangiwa-clean. Beshintshana nje siyinsizwa ukuthi hey iviki lakho size silo nje sasingafuni ukuyocleana khona lapha ya. Ngikwenzile lokho. So ukusuka kwami eCarnival City ngonyaka ka-2014 ngase ngithola ithuba lokusebenza e-Absa Bank. Kulapho ngavula khona umqondo ukuthi ngisebenza ngama-file abantu abakhulu lapha ya. Bengibuka nje one day bokuNovember 2015 ngisebenza ngefile lenye insizwa ukuthi umuntu ulingana nami lo. Kodwa nangibuka inombolo lapha ya le ndoda unawo ama-resources. Iqhelile ngokweyinombolo. Yeah, kuthi ngathi ngizogugela lana mina. Ulapho ngasiba khona nomqondo oqala ibhizinisi ngo-2015. My first business was registered in 2015, December 15. Wase longiphanda ama-project ngaphanda. My first project ngayithola ngo-December 2016. That means the following year. It's 5 years. Next 5 years after registration. No, 2015 mang-register business December. December. Then 2016 December. 2016. Yeah, the project. Umhla 16 December. And ngasekho ke Absa ke lapho bese ngise FNB. Ngoba unyaka olandelayo 2016 ngaboma August ngashiya Absa ngathi post FNB. Then mangifike Absa nakhona ngasebenza nje lo msebenzi ebengwenza ngale. Mangifike FNB ngasebenza khona lo msebenzi ebengwenza ngale Absa. Ya net bese kuhlukile nje izinto ukuthi besenza kuma petrol card ngoma business. Ya bengidila kakhulu nje ngebusiness nje. Ngase ngithola ithuba nje futhi lapho uthi hey kunezindlela zokuphila ngaphandle angiqhubeke lento engangiqalile lo nyaka ophelile. Then ngayithola invitation my first contract ngayithola bekulapha eDelmas sasusa ilahle. Kufuneka ama truck lapho. Bongakangeni kulo mkhakha lo. Bengangeni kulo mkhakha lo uMaskasa. Angena ke lapha yana we moving ilahle from eMine to a wash plant. Then bazolwasha bese balithatha balise side in the Eskom. Ngangithole nje lo msebenzi lokho nje. Ngiyakhumbula nje ngi-16 zango 2016 December. Yontanga bami kwakuyi-16 December zangempela ke. Zibuya ngempela. Mina lapho ngiyohike ngihambisa i-application ukuthi ngithole umsebenzi. Abantu bona bayalona ngaleso sikhathi. Bayabhiyoza. Kodwa zange ngiphathe kabi ngoba ngangi-understanda i-vision enganginayo. Ngoba umsebenzi. Kubalekile lokho kakhulu because konke kuyadlula. Kodwa iplan lakho liyaqhubeka. Hayi ngikuzwa kahle. Yeah, ngasebenza ke up until ngendaba zepolitiki ezayikhona ngaphansi ku leadership yayikhona ku upresident wethu uZuma. Yeah, wasukudissolve yonke nje lento yayikhona nje lena nje sasithi sayiphanda nje. That's why abantu abaningi balahlela imisebenzi makwehla umongameli uZuma. Kwachinja izinto eziningi yonke lento le. So what nayiphela le project the following year 2017 ngase ngiyozama amanye ama project eLimpopo. Lapho sasazama
ukuthola i-chrome yeah le yakhe insimbi insimbi yeah sihambile ngihlalele from 2017 until 2018 sizama lapha nakhona into yaseyingisusa nje ngiyanqamulela nje kodwa sokhuluma ngelinye ilanga ngendaba zamabhizinisi ngelinye ilanga into yaseyingisusa nje bese si-invest imali eningi kanti ne-license asayithola lapha yokumayina lapha engasiyiyo and mind you mayibona inkosi lapha uyibona nje ugoqa izandla inkosi uyibona nje ngesikhwama nje uyabona so every Monday besitravel siye eBakersford then ama-Friday siyabuya siyeGoli then Monday siyeBakersford because waphela imoto waphela imali kwaphela konke lokho sasikuzama hayi kone ngoba kubuyela ekhaya ke going back to the drawing board ukuthi ayikhona manje ngazathi angikho consistent epusheni kwami yini engayenza ke manje ngaqhubeka ke ngama-application benguye naku-tendering ku-tendering supplier ukudla ey'kolweni yayiphushe ngempela yabona until kuzofika i-COVID yaphela leyo project leyo ngoba i-restart everything i-COVID ivele yaphela leyo project leyo 2020 ke manje now lokho sasinako besikuzama laphaya nalaphaya sase siqoqa siyothenga itraga yethu ke manje as a family nikuhlanganisa manje yeah remember ngo-2016 ama-truck ngangwathola ebantwini ngangwaqasha but manje ne-profile lethu laselivume ebank nale deposit esasinayo yaseyizivumele ukuthi singakwazi ukudeposit sithole i-horse then bese sirenda i-trade bese kungcono ke manje anisaqali everything from scratch akusaqali everything from scratch but i-stress manje ke sibhekana nawe nje straight ke manje kungcono nje na urentile ngoba uyathi nayifile lento lo umnikazi uzobona uyatshela umnikazi ukuthi kena ngazathi angizwa kahle lapha ya so manje mase ngeyakho i-stress sasibhekana nawe ke manje yeah so sayithola leyo truck leyo bese move from eDelmasi to ekusile power station neMajuba power station esifaka amalahle lapho kune subcontract esayithola nje hamba yafa lo truck buyi second hand ma kilometer vele beyivela sihambe yafa and ukuyivusa yafuna imali njengemali uyabona ukuthi vele manje vele tholakaleyo sazama ukuthi sithole enye futhi uyabona sayimisa kancane yapaka le ibulala engine yakhipha i-piston yakhipha ngeblock sasilandela ngemuva ngalibona liphuma nje lishona le ilayisha umthwalo lapho sise eNiger iyodiliza umlotha eKlepperfield ilindiwe la kusetshenzwa ngesikhathi ngesikhathi so nje emva kwaloko nje sazama ukuthi sithole enye ihorse sirent sathatha lesa uyipaka khona ngasekhaya eKatlehong sathola ihorse nakhona sayirenta sizama ukuthi siyithenge rent to buy yaphusha horse amsho iphusha 2 months yafa nayo la iyodiliza lamajuba la e-power station yafake yabo lapho ngabona ukuthi yabona i-tracking nje stress because mayisahamba izoyifaka le mali iphinde yilande futhi ngokuthi kena ife futhi yayidla futhi mawuthi ubheka ama-parts yabona le second truck le ebese sitholile amsho sayivula ka-6 engine and i-gasket yodwa nje i-gasket it's 8,000 rand usofaka ama-sleeves lapho usofaka ama-o-rings konke lokhu nje konke le truck namanje samile njoba imile nje manje is-cost over le mali esayihambisa lapha for i-deposit yakhona and lento iphendula umbuzo wami engiye ngaba nawo for isikhathi eside ukuthi kena kungani ngibona amanye ama-companies amaningi and uyabona ama-company a-successful why arent ama-trucker ekubeni engabe anawawo ama-truck kusho ukuthi balekela yona lezo stress lezo sikhulu kabi stress sokubona i-truck awulali ebusuku ukuthi nakufona nje makufona abo-driver nje ngo-1 ngiyazi ukuthi ungozi yami seyifile kumele sivuka yabona ngesinye isikhathi bawodilize kusile bona bodwa abo-driver batshontshelana bodwa ngoba le yethi trailer sayithola iqaqeka isondo ngapha uyabona futhi baliqaqa baphazamiseka baliyeka
ama-nuts wangaphuma wonke. Oh. Wahamba wadiliza udriver masaphuma agibele N4 abuyela back to Delmas laphuma isonto Layiphumela. ubona seliyongena leplazini nakhona and selibulala idrama kusasa kuseni masifika sithola idrama ukuthi lifile konke nje uyakubona nje bebazama ukutshontsha nje Hayi cha ikona. and ohlele sirentile leyo uyabona kumele basirenti trailer kumele siyiphathe kahle njengeyethu uyabona makufeel light nezintambo siyakulungisa ama hydraulics siyakulungisa iseyili malidabuka siyahamba sokuthunga noma sithole lenye uyabona Yeah, yazi ngithola omunye information ebengingayilindele yazi. Hey, and enombuzo omningi for a long time just ngingayinaki ukuthi kena yeah, and wonke umuntu othi umbuza ngamabhizinisi ukuthi ufisana ama-truck awasali. I think bayawuphenduleka manje ukuthi kena yini lento abayifunayo. Yeah. Kona ikhona imali nawuthola nje a direct contract or i-subcontract enomuntu oyedwa othole i-direct contract ingabi chain ngoba ngaba i-chain nje kube it's a direct contract kube nabantu abawu-3 in between bese kuba uwe ngaphansi lapho uthola ama-peanuts vele Cause manje le pie leyo mali ayifika ukufika kuwo uyabona so kwaba kanjalo ke tracking sathi sime kancane i-stress vele yangistressa vele ngangagunda nekhanda vele yabona kwakunzima ukuthi ngebaba shop ngiyogunda ikhanda nje ukuthi hayi njani nje le then ke sahlala phansi as a family ngo-2022 ukuthi sizokwenzani somndeni ngokubuka after covid abantu abaningi balahlela imisebenzi yabo yeah i-covid yashaya ngasho 95% of South Africans angazi kwamanye amazwe kodwa sengibala ama-South Africans like 95% of South Africans abalahlekelwa into zabo 5% nawo sokuthi wawubambelele ukuthi eyinkosi manje kuphele nje lo bhubhane nje ngidlule ngani but uphele nje lo bhubhane usuhambe nezinto eziningi kubantu abaningi uyabona balahlela imisebenzi imoto yonke nje lento lena nalo 5% now kwakusurvivile hayi ngoba kona washuba impela so sasisahlala as a family ukuthi sizokwenza njani ngoba nemisebenzi awukho kakhulukazi nasemndenini vele siphila nje uyabona nje ngikhule ekhaya nama-taxi kodwa nawuthi yabuka nayo le taxi ayisenzi ngiyaqala lokhuya uyabona asagcwele kakhulu ke manje wonke umuntu nathi uthola something yana nje ufaka i-taxi uyabona agcwele kakhulu endaweni kama-taxi awasalethi nayo checking le uyabona so nje emva koba sihlanganile ekhaya saphuma nezwi ukuthi no asike senze ilokhozana i-undertaking ngaphambi kwala ukuthi senze undertaking ngaba nenhlanhla ukuthi ngibe explored or ngithole ulwazi nge-undertaker i-undertaker lapha endaweni engakithi eThokoza bathi Zondo Brothers ngathi ubamba khona thola umsebenzi noBishop Makam nje khona uyaziwa uyi-Red Hotel ngangikhonza khona ngiyambona ngenxa distance sengingapha angisayi kakhulu uyabona so naye wathi nakayivula ngihamba ngakuye ngofuna nolwazi ukuthi Bishop ngiyabona sovule la yiphi iminyango engingayihamba ngoba sengine-interest ukuthi manje siwumndeni sivule le nto le and ayibona ukuthi amaloni imarket yakhona ayishake kalula when it comes to ayishake kalula but uwe wena owner ozoyenza ibe shaken ngokungabi faithful kubantu bakho yeah so azange abe nankinga umuntu weNkulunkulu wangisiza ngakho konke nje information wangitshela ukuthi kune-association yabo nje ama-taxi nje anama-association wawo nathi sine-association yethu bathi SAFPA South African Funeral Practitioner Associations yafaka bonke nje ama-undertakers then akhona-ke namanye ama-association aphuma kuyo nje SAFPA yabo njengokhongolosi kunama-parties amaningi aphuma kukhongolosi bantwana bakhona yes i-SAFPA iyona enkulu nje la e-South Africa so wangicebisa ngaya khona-ke ngajoyina ngaba yi-member sabuya sa-register i-company saqala-ke esithina-ke efamily manje ukuthi the first policy numbers nawuthi awubuka nje awethu qala thina nje yabona
then bese kuya extended families and stuff, then Yes. umakhelwane, community. Yabona abomakhelwane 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 khona endaweni engisuka ngakuyo bafu angifuni uqamba amanga khambe bayibona manje ukuthi iyaphila lento ngenkathi siyisusa bebanganasho ukuthi izophila lento futhi angibasoli vele Hayi kunjalo and kuyo yonke imikhakha noma ngathiwa wenzani umakhelwane okwazi ukuthi kena uzokuthatha serious masufuka la ku level 1 uya ku level 10 level 5 level 6 khatha kuthatha serious injalo abantu abakude abavama ukuthi kena abakholelwa kuwe yes nala kube njalo ngoba ibranch ethu oqala bila Masford sase siba neoffice ePetretief elincane nje yeah then that's ne branches namakhazi ethu la Masford namanje iPetretief sesidevelopile sesine office elikhulu ke manje linamakhazi alo futhi and liphasile linoCOC walo ngoba phela vele likhula ngabantu thola ilona itrust yabantu yeah hey yaba kanjalo ke sasa sifika kule point ukuthi masesiphatha imali yabantu umthetho awuzivume ukuthi siphathe nje imali yabantu sajoina kunento bathi iFSCA ngiyibona federations yes sase si apply yona sathola iFSP number yethu so njoba sine FSP manje sigunyaziwe ukuthi siphathe imali yama client kodwa asiphathi igcine kithi iyeza kithi then bese sisa ku underwriter record ukuthi nasekuvela isimo ngapha siyakwazi ukubathinta ngasithi sekuvela isimo kule client elithile sisacela nisilekelele based on what esavumelana ngakho ngama payment nama terms bazoyirelease ke imali sikwazi ukuthi singcwabe ngapha uyabona so into vele eyenza ukuthi sihluke kanti sibasha vele bengithi ngisazoya lapha awusalo sokungena impela sibasha but indlela esigijima ngayo sokuthi ezinye izinto zifuna ube right kuma resources ala babona ukuthi ke naye hayi ngokbribe but yonke leminyango le inetificate zakhona ifuna ukukhokhela yabona njengalesi nje FSCA it's about 9,000 rand yabona akusiso sodwa ziningi nje nabo labor uyabhadalela labor SARS nayo khona akahlela ngaphansi uSARS akudlalwa ke phela lapha okwamanje sasenhlanhleni awakasigijimezi ukuthi mhlawumbe amabhusi sakwazi ukumonitor nisamonitor kahle uyabona kodwa nje siya submit ama analytic test ngesikhathi yonke nje lento le singayitholi senkingeni noSARS so ekutholeni kwethu le number le yeFSP iyona esenze sahluka endaweni awekho maningi ama company anayo le FSP mangibuka ozakwethu kade bakhona endaweni because iyona eqinisekisayo vele ukuthi kena zonke imali zabantu zisafe because you are regulated yes uqinisile yabona hayi so sihlezi sizwa sithi kunabantu bathembisa abantu okuthile kodwa nase kufika isikhathi abadeliver uyabona sizama ukuthi sikubalekele lokho ngoba phela awukwazi vele usunale certificate ukuthi ungaphambana because ukubetray labantu laba ukusho ukuthi kena wena uyayibopha impela uyovalela uboshwe izandla bese bakuterminate vele straight ngoba angeke usakwazi no yawoba ze bakuterminate FSCA no SARS no CIPC uselanga ukuthi akuterminate and angeke uphinde register business anyway phela and ID number yakho uyabona so we are guided by FSCA ukwenza lo msebenzi not only FSCA nabo labor nabo siyabalandela ukuthi ngenhlanga kwafika abantu ba labor lapha kunganawo ama charts lawa lawa ama labor acts lawa azange phela nevinga order ka take a lot mangideliver ngawafaka lapha ngoba kufanele tabe khona yize nje isizwe sakithi siyowathatha njenge decoration singawafundi most of the time and siyaqoquzela kakhulu ukuthi kena bawathathe serious because afakwe lapha ngoba kumele ukuthi bawazi because iwona wabaprotectayo so yaba kanjalo ke into
u-Department of Health nasebenza naye kakhulu closely nje futhi especially nawuzorana imoshari ukanje no health any mistake nje vele Inkinga yodwa. usenkingeni. Hayi. Yeah. Nale ndaba le ngeke ngezwa kunohlelo engangolibukela lo i-TV olwane lo ukuthi kufuneka amanzi abantu abangasekho. Kunabantu abawathengisayo lawo manzi lawo. Yeah. So on our side ukuthi sibe safe thina abasunguli bale nkampani nabantu esebenzisana nabo singazi wonke umuntu. But uyabona uma kuzogezwa umzimba namanzi lawa ku-Department of Health akafuni ukuthi kuba amanzi azothatha bese ayochithwa mhlawumbe engadini noma ayochithwa edrainini ngendishi. I-basin lesuke sigezela kumzimba ine prop lapha phansi, le pipe mele straight kusuwa kulama pipe esurage lawo angabi exposed ebantwini. Kume nje once nje. Yeah, kusinsikhathi umzimba uyawuthola unezifo umzimba. Ayifani ukuthi umzimba utholakala unani but infected infection kanjani. Mawugeza nje lamanzi lawo awaye straight kusurage lawo ahambe vele. Uyabona, then you sanitize the basin nase shelfini efridgeini kuyaclean every Monday ke kuyaclean uma kuphuma nje imzimba ngeweekend kuyaclean Monday kuyalungisela ngoba kunemabhoda azongena phela. Mela afike nawo athole ku clean. Yes, and nase fridgeini esakufunde sasingakunaki ifridge phakathi kumele ibe konje ba i-drain. And i-drainage yakhona ifanele ke umashawa okuncane uyabona. Ngiyayibona le drainage system yakhona kanjalo. Yeah, then bese i-flooring yakhona mele ithelele ku drain from emnyango nasemakhoneni. Meyithelele ku drain. Uthi whatever kwenzakalayo la uthatha ipipe uyayakaza la uyasanitize or ufake chemical. Ne-mop yakhona akusi mop ezosebenza le reception. I-mop yala namanzi mawachitha ayongena ku drain. Uyabona, ukuze kube safe wonke umuntu. So iwona ama aspects esesawafunda ke lawo sathi no ukuze sibe safe vele asivele silalele vele Department of Health selokubaleka lokucasha usebenze kahle ngokuthula nje. Yeah, ngabi na guilt lutho nje. Ngabi na guilt. Enye into futhi sesayithola ukuthi i-generate compulsory ukuthi ube nayo. Siphile since ngokubona sekwenza indaba zama load shedding nema reduction. I-generator it's a must to be nayo na urana i-undertaker. Then uzothi nakucima i-take over yona ngapha. Exactly. Uyabona, nawo yiko lokho esizama ukuthi sikuthole sikufake endaweni yethu. Then enye balekile besingana esithola kuwo lo nyaka kune certificate i-certificate bayibiza i-DHA sorry le yase Home Affairs yokwenza i-death certificate. Konje balibiza le paper ngizolukhumbula. Special paper nje yakhona. Awukwazi ukuregister umzimba unganayo. Okay. Yeah. Hayi kuyezwakala ngempela. Ngizokuchazela mawufuna ukuchazela ngakuchazela abroad ukuthi ba understand abantu but ngenxa yesikhathi sizothi ukuthi sizokwazi ukuthi sicover most of the questions lana. Ikakhulukazi amalona ama services Lodonga Funerals our offerishayo kuma families during difficult times. Mhlambe ungawachaza kanjani? Ama services nawo sinama policy okungcwaba, sine policy yegroza, sine policy yenkomo. Okay. Yeah. That's the three main categories. Esiwenzayo la. Then imindeni mengabe ijoyina iyayikhethela ukuthi kena ingena kuwo onke or ithatha 1 or 2 njalo njalo. Bayayikhethela kuphuma kubo. Khona bathi ngiyacela mina ngicela ningcwabele. Ngicela nenkomo. Igroza ngizoyidinga.
avule amapholisa umuntu lawo ngoba uyabona kule viki lokwenza ama-preparation omngcwabo indleko asiqala ngoLwesihlanu for umgqibelo ziqala nje umuntu nakathula ziyaqala indleko sekusukile vele bayenza bo-anti ney'ngubo zabo yadliwa phakathi neviki badlani abantu so kubalulekile ukuthi naloko kukhaveke masingcwabisane at least igroza ube nayo ukuthi phakathi neviki uzokwazi ukuthola noma kulo 6,000 rand esiwukhiphayo uzothenga oshukela amabisi libhaka amakhekhe khabishi la phakathi neviki ama-pieces amavosi lawo phakathi neviki uyabona ngoba nabantu benkonzo bayafika kumele bathole amakhekhe akhona kube netiya shukela into ey'fana nalezo so sithi sifika nje sesenza umsebenzi ngokuphelele at least okunye sikafulele inkomo sikulethele yona ngoLwesihlanu silethe inkomo nembuzi noma nemvu uyakhetha ukuthi amanye amakhaya athi no ngicela imvu for umshibo ukuthi wande but no ekhaya sisebenza ngembuzi sicela imbuzi uyabona siyakuthatha sikise eplazini then ubhekabheke lapho then bese sizokutshela ukuthi nazi izilungelo ukuphuma lezi engapha ayilungela ngokuphuma then bese uyakhetha ke inkomo then bese mawusendaweni eseduzane siyadelivela kodwa mawuqala qhelile sizokhuluma ngendaba ze-transport ukuthi sibonelela kanjani indaba ye-transport ukuze imfuyo le enikezela ngayo ngabe nini plaza lenu o mhlambe ngasho ukuthi emndenini likhona iplaza okay it's a family business hey li-intact libambene ngempela yona ibambene yona noma kuba khona ukuyazisana nje vele kuba khona nje kuhambeni kwendlela vele nje kodwa nje asikhohlwa nje ivision ukuthi thina siyale ngoba phela kuwo wonke umndeni awukho umndeni okuhlala kuthulekile kodwa ke into ebalekile ukuthi umndeni ube nama codes ube ne discipline ukuthi noma kuthiwa kwenzakalani but thina i-code yethu asiyibreak ukuthi ke mesivumelene ukuthi senze ukuthi injalo sibambile lapha asikhohlwa nje ivision nje kwesikhathi vele yadrain lento sithi iqalile nje it's a journey and discussion esisambile nje yadraina yabona 5 years asikawuqedi bangakutshela ukuthi sekuphopheka emalini lapha yana nje ukuthi yonke lento esiyibona isikhona manje nje uzobona ukuthi bokuyikhandla kakhulu ne-sacrifice ebeyiningi kakhulu futhi uyabona kudala vele ukuthi kusisikhathi ekhaya lalingadliwanga vele ubone ukuthi lale business iqedwe izinto zasendlini ke manje ngeke uhlale ungabi phela nakunjalo uyayibona because vele phela kumele ihlale isatisfied ilona i-client regardless ukuthi ke namhlambe maybe i-business iyenza kanjani ukukhomenta nje kuloku osakuchazile so far like ngisho ukuthi ngifunde kakhulu even kwanami and kuningi kakhulu nami benginako imibuzo ngemasingcwabisano more especially ngoba ama-advertisement akhona ma-televisions sithola amaphepha and stuff but this detail osinikeza yona namhlanje i-clean ngendlela eyisimanga it's like there's a lot I'm hearing for the first time and ngibezwa ngibabona benenhlanhla kakhulu ababukeli bethu namhlanje ngokuthi ke nasibe nawe futhi bazofunda okuningi and okuqinisekisiwe because uma uveza ukuthi kena you are regulated ne-certificate ezini-regulatayo ukuthi kena izibopho zenu nihlale kuzo leyo nto leyo iyona into eyinkinga kuwo wonke umuntu uma ecabanga ama-options okuthatha umshwalense ukuthi kena uma bese nginenkinga ke sekuyimi ngibathe ngiyabafuna basatholakali zonke lezo zinto lezo so kahle isiqiniseko into ebalekile so most of the time sithola isiqiniseko somlomo ukuthi nje basiqinisekisa nje ngomlomo ukuthi kena siyadeliver bachaza ngendlela abachaza ngayo but okumehluko nebe kukhona la kuma questions wethu ukuthi kena bengifisa ukuthi na kanjani kuvele ukuthi kena siza kubona yini ngempela ukuthi kena kukhona yini umehluko uLudonga
esizowuzwa kuye kunaloko esihlezi sikuzwa day after day ku-imishwalense ehlale ilona i-advertise. And I am very much impressed about i-accreditation yelona yokuba regulated, because even kuyo yonke imkhakha uma kungukuthi kukhona i-organization or a company ozoyi-associate nayo ezohlanganisa ukuthi kumele ubeke ithemba lakho kuyona, kumele ubheke ukuthi kena is it regulated na, because ukuthi kena wena uzothi le nkampani ngizoba enough ukuthi kena inginikeze they gave me their word ukuthi kena they are loyal to me. Logo it can't be enough. Into ephathekayo Manje sesiyazi ukuthi kena okay uLudonga if ever kungukuthi akangenzeli izinto ngokuqonda akadamage mina kuphela uyidamage yena himself futhi, because i-certificate of accreditation sakhe sizomdiscipline ngalokho. So like ababukeli bethu ngingasho ngithi ke ngiyayirecommenda kakhulu iLudonga because sikugqugquzela kakhulu ukuthi kena abantu kuyo yonke into abayibandakanya nayo ababheka ukuthi kena i-registered leyo organization or i-company futhi i-regulated na, akukho i-scam, akukho ukuthi i-fake so like Ludonga is a to go. Ngizocela ukuthi kena sisaqhubeka ngenxa yesikhathi sithathe nansi question ebaluleke kakhulu ulona kodwa bosoyiphendulile, kodwa ke ngoba isasekhona nje lana bengingakayibuzi ngingayibuza so that mhlawumbe uzothi ukugcila kuyo. I-service yenu mhlambe how limited is it mhlambe kule geographically or nationally? Si national thina nanoma ama-office wethu ala eMpumalanga. Ngiba ngokuchazela ukuthi association le sijoinile yekaSAFPA. By the way, current president engenile kulo nyaka umama uDr. Nomfundo Mgcoyi wetheko lethu. Yena umama osiholayo kule association yethu bese umbeka nje eSunset manje ngoJune as a president. Sixolise kakhulu nje lapho. So no bese umbeka as a president. Mina ngithi seyofihlwa. Okay. Si lenhlangano le inama undertakers South Africa yonke. Kulonyaka ophelile November besilaunch eSwazini. Kulonyaka lo kubusy ngokulontsha eMozambique abroad kuma SADC countries. Uma be kunomuntu oyiclient lethu onomzimba olimalele eMafikeng noma eCape Town, Eastern Cape, siyakwazi ukuthintana kule association ukuthi ngine client lapho ngisacela nanka ama number phone informant ngicela uxhumane nabo, then bese sibonga ukuthi sisebenzisana kanjani. Ngicela ungilandele lo mzimba ungigcinele wona lapha, then kuzophuma umndeni uthi ngicela nini zongcwabela nini, bese amtshela okay thina sisempumalanga ukususa imoto zethu nematerial kuyodingeka into engaka. Abanye baye bafune thina ngoba collective bafuna ukuthi lisingathwe yinina ngqo, but no code sizokhokha fikane nini anangempela sikhote then bese siyahamba sokwenza umsebenzi. Kodwa umzimba ube ugcinekile komunye oza kwethu indawo, then bese thina sizokhokhela uza kwethu ukuthi usilandele umzimba wasigcinela emakhazeni wasiregistera i-death home affairs. Kunale fee esavumelana ngayo as association. Then bese siyafika siyawenza umsebenzi. Futhi isikhathi nasibuthi no asikho isidingo sokuthi sifike. Siyamthemba lo zakwethu kakhulu futhi uzowenza umsebenzi khululeka awenza umsebenzi bese siyamkhokhela imali le iclient ebeyikhokhela eseyikhokhe insurance. Sikwazi ukukhokhela uzakwethu ukuthi enze lo msebenzi khona ngale.
siyafika eSwazini, siyafika eMozambique. Kodwa abantu baseSwazini naseMozambique uma sizoba register, angeke ngithi abantu bangaphandle kumele babe ne-valid passport, i-passport enga-expire ukuthi bakhona la South Africa. Uma mhlambe beze ngama-working permit ngayo yonke lento le, sizokudinga lokho ngoba masewuthulile kuyafuneka lokho. Uba inkinga umuntu nasikathulile ingcono nasahamba nje. Mayasayihambele. Yeah, nayisahlafuna intshebe ingcono nasesemakhazeni. Hayi ibe inkinga. Yeah, hayi basho njalo impela ukuthi hayi uma ngabe eselele kuba nzima kakhulu. Ngoba kunama processes ekumele enziwe ukuze umzimba ubuyele ekhaya, especially now yenza cross border. Kumele simenze embalming. I-embalming it's whereby umzimba uyo inject nge-embalming, uyo embalma wenze ukuthi mangabe kukhona izifo ezikhona kulezwe leli, uma uya ngale ungaspread lamanje lokufa lokho, uyabona. Njengo ubaba unathi Mthethwa nje ukusuka kwakhe lephesheya nje basaya ngapha nje bamenzile embalming ngapha ukuthi afike ngapha, awuhambi nje umzimba ngaphandle embalming. And it's a process leyo vele ngoba uya embalma, the qualified embalmer yomele apply i-certificate ePitori ibuye iyona leyo uzocrossa ngayiborder, including nama-passport nencwadi undertaker, konke nje nama-ID wama-informant, yena lo mele lumndeni ukuthi ubani umele lumndeni. Yeah, ne-registration yemoto ahamba ngayo. Tight ngempela. Yeah, i-tight kakhulu. So yiloko esiqinisekisa ama-client wethu ukuthi no siyakwenza lokho. South Africa yonke sikhona, ama-office wethu akhona, sise-Piet Retief, sise-Emelo siqeda uyivula kule nyanganyana nje, sila Amersfoort. neGoli siyaventure, masiqeda nje ngeMelo siventure to eGoli. Sikhona eDumbe, sine office eDumbe. Although kusase i-satellite office asikavuli kahle ukuthi sithole indawo engamakhasi. Ngoba uma besinomzimba leDumbe siyacela boza kwethu basibekele or esuthathe suyise ePiet Retief ngoba sondelane nayo. Yeah. Hayi muhle kakhulu umsebenzi wenu, muhle kakhulu futhi uyacacisa ukuthi ke na from all angles you are covered. You are covered. And iyona i-assurance abantu abayidingayo. Because assurance is key kulo msebenzi lona. So like I am very much happy because even myself uma ngiconsider indaba yokuthi ke na which is the best funeral insurance engayithathela for umndeni wami, like I stuck in that question because there is a lack of assurance. So lento silethele yona namhlanje, this is what we all want. Siyabonga. Asibonga kakhulu. So like kuwo wonke amalona ama packages eninawo ngokuhlukahlukana kwawo, imaphi atholakala requestwe kakhulu and kungani mhlambi? Sine cover ka Themba Lethu. It's an entry level cover esinayo futhi cover yokuqala esinayo. Bese yangokukhuphuka. Yabo kule cover leyo iphethe yonke into edingekayo. Mangithi edingekayo ngisho ukuthi efunekayo. Basics. Edingekayo ukuthi umuntu afihleke. Kule cover yokuqala uThemba Lethu umzimba siyawulanda sugcina emakhazeni. Sikhiphe i-R100 a time. Yokwenza amalungiselelo omngcwabo emndenini. Sokhipha iheshe, sikhipha ifamily car eyodwa. Sikhiphe ibhokisi, i-casket. Ayahlukana ama-casket, bayibiza essential casket. Sisebenza amabhokisi ethu siwathenga e-G&G, ikhona la eDumbe, ikhona nala eMnambethi. Ama-manufacturers. Yeah. Okay. So bangakhathazeki ukuthi siphathe uBomu. No, asiphathe uBomu abalandeli bethu. Siwathenga e-G&G amabhokisi, siwathenga e-CG, siwathenga eRichmond. Iwona ama-company esemesana kakhulu ono SA Funerals. Iwona ama-company asupply ngamabhokisi. Abhekiwe right, akazi wakhipha umuntu. Yeah, so we tried to move away from ufish.
kunebhuku esibathi ufish. Fish. Yeah, Ehhe. nathi saqala ngawo ufish masizwa izikhalazo zabazalwane ukuthi no, hey, leli nalifika ekhaya uvela ubona ukuthi kushona kwangempela vele letha nenyembezi. Uyabona? Sasalishintsha ke. Ngoba i-casket ngoba ama-handle a-right, akusasi lama-handle labo wakhona livulekile ngoba abanye abantu abangeni ku-fish baba bancane, abanye baba bakhulu ifish iba incane la mahlombe la. Sasilethe i-casket, then bese sesifayela i-casket silethe i-tent ekhaya, u-2 pole, silethe itulo ezo-50, silethe amatafula awu-2 bese so-deliver movie. Bese kune-grave mark lesikhumbuzo nyana esincane lesingathi kubhalwa amagama kamufi, sibiza i-grave mark le uyishomayo ngiyayibona. bese siletha nayo khona lapha. Yebo, ama-police weight aqala ku-150 rand. 150 rand u-0 to 64 years. 0 to 64 years. Abantu abawu-6. Okay, abantu abawu-6 ngalo 150 rand. 150 rand. Yebo. Abaphansi kwe-64 years. Then might 65 kuya ku-70 years abantu abawu-6 ba-180. Ngoba the more kuba khona lo ongathi ukhulakhulile ngeminyaka uyadura. Uyadura. Yeah, uyabona nje usasengaka usaseleza uyi-high risk nje usasengaka u-level yakho uyi-high risk uma insurance weyimoto. Kodwa uma ukhula uba low risk. Kodwa kulezo ezomasingcwabisane uyi-high risk uma ukhula. Because intamjeni yeah usungayithinta noma yini. Ususeduze naseweni. Yeah, bese siba nosikhulile. Usikhulile siyenzela ama-pensioners. Wazi waba na 75 uya u-99 years eminyaka uba wedwa uyazimela ukhokha 150. Then sikwenzela wonke lama-service engiwabalile net ukuthi uba wedwa ngoba since from i-COVID mawuthi yabheka baye bayinciphisa leminyaka from 85 years to 75 years ngoba bekuvele kuthiwe nje nasukhulile nje 85 uya phezulu. Manje sekuthiwa nje hayi 75 uya phezulu nje usukhulile. Uyabona ngoba ama-insurance wakhuphuka ngaleso sikhathi leso baluza nemali eningi futhi kakhulu. Yeah. So nama-insurance nama-packages wethu ahamba kanjalo, then aya ngokuhlukahlukana ke, but most mangibuka igraph yethu or i-stats sethu abantu abaningi bangene kuyo lethemba lethu lo. Uthemba lethu yilo wokuqala. Iwona lokuqala. Hayi number 1 impela. Usuzosho ukuthi kuya ngamandla omuntu. Ukuthi hayi ingane zasebenza zizongilekelela. Mangiphethe le basic le yongcwaba. Ingane mhlawumbe yokuqala ayilekelele ngegross, enye ilekelele ngenkomo. Sakuthi at least umsebenzi uphethekile. Uncane uzokuthenga mase sikuvele isimo. Mawuphethe lokhu nje uncane uzokuthenga. Ungaba nawo ama-insurance kwezinye indawo kodwa nje le yamakhaza kulapho umuntu impilo yakhe igcina khona ngoba kalahlwa nje umuntu. Futhi akayeke azahlale nje ingekho emakhazini. Angeke ahlale ngekho emakhazini. Ngisho noma senza ama-pauper burial. Asimlahli ngihlezi ngizwa bathi hayi ngiyoncashwa government. Omunye athi hayi bawuhlahle emgodini ewane nonke. No, ayikho leyo. Ayenzeki leyo. Basiyenza umuntu nomuntu uba nomgodi wakhe. Yasibangcwabe umgodi sakuthi simbeka ngama-case number bani lo mzimba lo, case number lo mzimba lo. Akalahlwa umuntu uyabekwa kahle vele. Because kumele ahlonishwe lo muntu esikhathini sakhe sokugcina emhlabeni. Yes, umuntu. Umuntu kumele simhloniphe. Ngiyakutshela noma kuthiwa nje uncwatshwa uhulumeni asivele simlahle. Simbeka kahle ngesizotha. Nawo lo mshini lo esehlisa ngawo lo ngisho noma ubuya isigwele. So ehlisa ngawo ngisho noma awulona ukuthi khona nje kwehliwe nje. Asiphonsi sicwaba kahle ifika iganda then bese izovala. Hayi khona. Hayi kezwakala kakhulu. Asike singene ngapha customer care. Ma values ama customer cares because ilapho indaba enkulu ke lapho izlayikhala khona. Lapha abantu sebeneyinkinga sebethinta ukuthi kena i-reach ihamba kanjani mhlambe is there any role Donga Funeral plays lapha yana kwilo sorry it's a wrong question this one. Since funerals are
deep emotional moments nje ama funerals vele Yeah. kusuke kunama emotions kakhulu. uDonga Funerals u-ensure kanjani ukuthi kena uba compassionate nalabo bantu labo bazizwe Bafudumele. bafudumele baduduzekile. Soldonga siyasithathe isimo salowo muntu sisimbathe noma ngeke singene ecathulweni zalowo mndeni lowo. Siwenza isikhathi eside lo msebenzi wesikhathi esifishane. Isikhathini esiningi. Amahlandla amaningi. Kodwa akusinto ejwayelekayo ukuthi sesiyocwaba sesiyombeka. Kuyajwayeleka. Ayijwayeleki. Kuyazwela ngisho noma njengoba sisebenza ngawo kuyazwela and sifuna izinto ezintsha njalo. Ubona noma umzimba uthola uthulile sokuthola umzimba sokuthola uhlukene ngokuhlukumezekile. Yashiyana omunye uhamba ngengozi yemoto omunye ugolile. Kuningi nje sikubona sayidinga vele counseling vele thina. Kuningi nje sikubonayo omunye uthi amfikile laba beyitimela laba balande forensic abahlephukile. Uyabona kumele ngizama ukuqondanisa nje. Asikwazi ukukhala nomndeni sikhala siphume enyembezi but we need to be strong for lo mndeni lo. Uyabona siyamelana ke na umndeni asithathi lesimo njengokuthi we are making money or we are making business. Ngizoya umbuzo wakho ngihlezi ngizwa abantu bathi hey mabuza uthandaza kanjani uthandaza ukuthi abantu bathule bezoba right. Uyabona no ayikho kanjalo. Thina the more singcwaba kude siyaloza but uma kuthulekile nganamngcwabo kulapho esikwazi ukuthi sisavile ke lapho. Uyabona asithandazeli ukuthi umuntu athule. Yeah thina nento sayi strategize ukuthi asimane senze i-commission yethu kuma premium not kuma payout. Ngoba i-payout lezo senze sesigijima manje sesifuna sithi sidubula abantu or makufika ugogo azokhokha sithi usaphila lo gogo ashone ngani silinde ukuthi siclaim ngapho. No. We are not making money from a payout thina. Siyenza from ku premium. No premiums kusakuhle nje. Kusekuhle sisahlela sonke. Umndeni ujabulile nani nijabule. Yes. Coming back to your question. Siyazwelana nawo umndeni kakhulu kangangokuthi yonke into edinga umndeni ngepolicy eyemember ebeyithathile sihlalisa phansi simtshele ukuthi imember beyijoinele ipolicy kanje naku esonika kona uma bekhona extra ekudingayo nisitshele ngesikhathi. Yes then konke lokhu umndeni uzokuthola okudingayo. Kodwa mawubuka kuma siya outsource like about 10 itula ama toilet. Siyasibukelele nabantu bendawo ne transport ama taxi noma ibus. Sibukelela abantu bendawo abanama business endaweni ukuthi no asingathathi wonke umsebenzi. Laba ama business akhona endaweni asipartnere nawo. So ready tent ngapha toilet ngapha I transport ngapha. Uyabona ukuze kungathi laba file endaweni badla umsebenzi. Bezenzela yonke into. Siyaqhasha bakhona abantu endaweni siyabaqhasha siyabadinga abantu kakhulukazi ama sales agent ukumaketha nokudayisa ama police. Ubona nje umsebenzi okhona lo mangathi nje manje khona umuntu okhona nje umsebenzi o vacant it's a sales agent okwamanje. Kodwa into enhle ngaleyo ngalokuqala nathi mawuqala ufunda ama policy nokusebenza ukuthi sisebenzisana kanjani. Then opportunity evelayo mase ukuzivula ama office we deploy abantu la besikhule nabo sibafundisa umsebenzi ukuthi hayi indoda so right wena akuyobamba la uyale awungene le office leli ubone ukuthi kusetshenzwa kanjani before you run la office le or admin uyirana le ngena ubhaliye no administrator wangapha akufundise nokuthi amaphepha enziwa kanjani ifiling enziwa kanjani ama calls nokuphatha nokuqoqa kwakho uqoqa kwakho nokukhuluma nabantu futhi uwenza kanjani. Siyawanika lama training lawo ngaphandle ukuthi sibanika in-house office. Kunenkampani esebenzisana nayo ngaphandle yase Centurion. Siyabathatha abasebenzi sibayise bayo trainer lapho. Ama skills and development yonke nje lento le. Ngoba lo msebenzi awumanga ngathi kuphela but ume nangabantu esebenzisana nabo. Sisodwa nje angeke sikwazi ukwenza. Sawudinga umqondo wakho nawo. Kakhulu. Uyabona, sasidinga isandla sakho nawo.
ukuze ukhule lo msebenzi. And njengoba ukukhula lo msebenzi asibhekanga ukuthi ukhulela thina kuphela. Lo msebenzi njengoba ushilo umsebenzi ongoing. Ongoing. Makufika isikhathi sethu sithula, we are expecting ukuthi ingane nezizukulu zethu ziqhubeke. Kube Not culture thina. Nawe mabosebenza nathi masukuthi ukuthi ayi sengikhathele sengupension. No tatonsa abasekhaya abancane abazophusha lo msebenzi. Bakulekelela ukuletha iphalish ekhaya. So asibhekanga ukuthi umndeni njengoba sokulidonga nje sithakazelo samabuza. Kodwa asibhekanga ukuthi wakalidonga lo. But uma sesisebenza nawo sowulidonga. Ngoba uyazi ukuthi kena ngiye ngal-analyze le gama. Mina ngil-analyze ngenye indlela ngivela ngacabanga ukuthi udonga ngoba a wall. Ngathi kusho ukuthi kena bathi bawudonga lwakho bayakuvikela. Like and it's something leyo vele interesting futhi nenza umuntu ezizwe ukuthi kena cha hayi ngabathemba labantu laba udonga lwami. Injalo vele. Ngizokuthumela enye yezimoto zethu. La ngivuva ibhaliwe ulidonga indawo yakho yokuncika. Izimeni zakho zobunzima. Ayi uyabona. Ya ngiyazi ngithemba ngabe ngianalyze impela ilona i-booking request yakho ngianalyze everything like just before ufika ngivele ngabona ukuthi yabona lana hayi kuyasetshenzwa la because igama lebusiness libaluleke ngendlela eyisimanga because likhuluma indaba liyicede. Khona umunye usisi cause siyalekelela la ekhaya nangindaba ama business plans nok brainstorma ama business umuntu ofuna ukungena ama business but akekho sure ukuthi kena akekho sure ukuthi kena angangena kuphi. Siyalekelela bese nabanye mhlambe maybe onalo ke i-business idea mhlambe uthi ke hayi just a business plan mhlambe plus negama phezulu because igama libaluleke kakhulu. Yabona wageje egameni noma thiwa wenza kahle kanjani uthatha isikhathi ukuthi uthola abantu bakhe abaqondene nawe straight. So khona umunye usisi omncane nje ngiyacabanga ukuthi ke namhlambe ngelinye ilanga ngakuhlanganisa naye because interested kuzo le zinto zokusebenzisana nema insurance companies. Kodwa usasekucaleni so bekabhukhe nje isession ye guidance ngama questions anawo and stuff nje ubalekela ukwenza amaphutha esecalile. So sike saba kule igama ngoba sikhuluma ngegama le uludonga ngimtshela ukubaluleka kwegama lebusiness ukuthi kena igama lebusiness akathi umuntu mekelibona for the first time uma kungukuthi kena uyi-target market yaleyo business leyo akavele ayibone eyithola into lapho noma mhlambe engekho sure but athi kena I want to check. Angavele umuntu ajeqeze nje andlule. Kumele azezwe ngawo uzomchazela ukuthi kahle kahle lana senzani bese khathabona ukuthi ayi man lana ikhona la abazonginceda ngale nto engiyifunayo. So be precise and very careful ngelona ngegama because igama liwubuso. Igama lithi nje umuntu makayifunda ukuthi kena linento ehlanganisa lento ayifunayo avela abona ukuthi kena lapha engiyophephela khona. So iyona into engiyibonile ukuthi kena uma nenza le gama leli ngempela ya nalijulela do sengithola isurprise ukuthi kena it's isithakazelo ukuthi kena like what a precious coincidence ukuthi kena liqondane libe isithakazelo like ubizo lento le iba ubizo lento le yaqondanisa ukuthi kena ihlelo uNkulunkulu ngoba yonke into ehlelo uNkulunkulu noma ngathiwa kuyo timeline kuleyo generation leyo izokwenzeka kwi generation es25 kodwa uma ukuthi ihlelo laNkulunkulu izovela iqondane ngendlela ongakazi uyibona. I'm very much surprised ngingacabanga. Uyedonga solidonga thina. Hayi ngibonga kakhulu yazi ukuba nawe namhlanje ngicabanga ukuthi kena kuvula umqondo kakhulu futhi ku special for thina because beningabhuka kwamanye ama shows amakhulu. So like
and you are the first business to come and tell about your services here. So like we are very much honored and siyabonga kakhulu. Nangelinye ilanga futhi uma ninesifiso sokuthi kena nizo update izandla zobe sivulekile nje ukuthi siphinde sinamukele futhi sinirecommend kakhulu kwi audience yethu njengalokhu we believe in the values that you present to ama viewers wethu. Like nathi sisiyanethemba. Siyabonga. Thina sathembeka. Noma ungasatholanga mina but yabona uthole abantu esebenzisana nabo. Information engunika yona iyona ozoyithola kubo. Exactly. Awekho ama hidden information ukuthi ayisikhuluma okunye manje. No. Lokho engunika kona ikona esikusherayo nabantu esebenzisana nabo ukuthi awukuthengisi esinganako la. Ngoba kuzosigacelisa lesekufela sosikhathi. Hayi ukuthi ngesifika sizofika abantu bakhokha imali yabo labantu. Wena lokho esikunika kona ukuthi dayisela abantu ikona sokunika. Ungafaki into engekho la. Ngoba uzama ukulona mhlawumbe ukuimpress noma ngaphandle ukuimpress abantu bafuna ukuraise ama sales ngoba bayifuna nje imali nje ukuthi mangone nje le client nje ngithola i-commission. Uyabona? So siyagcizelela ukuthi ungakudayisi into engekho. Uyabona? Because manje iyalimaza igama lento ngoba uthela umuntu ikhona lento la ekhaya kanti ngempela ayikho lento leyo. And ngoba nje uthinta lapho ekutheni koza kwenu ukuthi kena baqeqeshekile ngokwethula ulwazi lemisebenzi yenu ngendlela efanele. Uthinta exactly ipoint ebengiza kulo ukuthi kena ama values nama principles aniguidayo as nisebenza ndawonye nestaff and everyone under uLudonga yini eniguidayo like ama principles X7 ama clients ezibo sowuthe ukuthi halamuzi kodwa ngathanda nje ukuthi kena ulikhave kahle lelo point. Esiguidayo noma esisebenzela kuyo nokuqoqeka. This business it's built based on Christian foundation. Uhambisa umuntu usikholela ukuthi njengoba sikhulumile umhambisa ngesizotho umuntu. Nendlela esuke sesigcoka ngayo uma siyokwenza lo msebenzi lo. Siyakuhloniphisa lokho. Angeke usithole sesihamba ngezikindi siyobe kumuntu. Noma uthole osesi sebafaka igcebhe la besebenzisana baveze nemikhono. Sihle sikhuluma lokho sithi azizame ukuthi singayikhohlwa lento yobuntu. As much as izinto zizinhle azibe zinhle kodwa ubuntu singashiyi. Nokuzazi nje ukuthi nje singobani thina singama Afrika. Uyabona? Umgcwabo into ehlonishwayo kakhulu nje futhi. Nokwenza izinto nokukhuluma nabantu awukhulumi nje. Uyabona? Uyaqoqa nje amagama akho nokukhuluma nabo labantu noma sekuthiwa sesisemathuneni siyangcwaba ngaleso sikhathi leso. Awuvela umemeza uthi hey uyabona uma umfunayo lapha yana uyakuye kahle umthinti uthi ngicela ungilekelele ngapha khona kushodayo. Uyabona? Kube nje ne-order. Iyona esiphusha kakhulu i-order futhi nokuhlonipha ama client ethu ukuthi emhlonipha umuntu. Umuntu umhlonipha enakho umhloniphe engenakho. Umuntu kungayi ngokuthi kena ngoba lona efika ngazathi uphila lempilo etheke lona uphila lempilo etheke bese i-treatment ingasafani. Umuntu uyamhlonipha umuntu uba nesizotha nje futhi. Umuntu ke lo ukuthi uservice kanjani lapha kaLudonga. Sihambisa phambili lokuthi ihlonipha umuntu. Ekubalekile uhlonipha umuntu ebhodi. Leyo siyondlula kuyo ngelinye ilanga kodwa nje kubalekile ukuthi umuntu umhloniphe. Ngoba uma uhlonipha umuntu uhlonipha uNkulunkulu uqobo lwakhe. Umuntu ungumfaneso kaNkulunkulu. Regardless ukuthi kena uphila yiphi impilo. Lubuhlobo lempilo. Nokukhuluma noma enamaphutha nje noma ekhulume kabi nje kodwa nje umcorrecte ngendlela eright. Hayi ngendlela yokuthi nje ukubonisa ukuthi I'm here. Uhlonipha nje umuntu nje then nje
yiwo ama-values awethu nama-principles esigxile kuwo nje ukuthi le business lakhiwe ku-foundation ye-Christianity. Hayi, sibonga kakhulu. Ngicabanga ukuthi kena leli point leli bengilindele kakhulu ukuthi libe yipoint emphasizeka ngendlela ezowajabulisa kakhulu ama-viewers, because it's one of the things ebaluleke kakhulu from ungena kwaLudonga kanjalo noma usuphuma, ngoba uma ngabe ungena ngihlangana nomsebenzi osebenza khona, ngumele ngithole ukwamukeleka okufudumele. Ngazi futhi whatever engizokuthwala lapha ngaphakathi nginoma ngiphume ngimoyizela, ngingayisoli ngokuthi kena bengiyapi laphayana. Ngithi noma sengikhokha amalona ama-policies wami, ngibe nokuyiqhenya, ngingabi nokuyisola nokungabaza ngathi kuba buhlungu, ngiyiqhenye, cause konke lokho kuqala nge-first impression ukuthi ngithe mengifika ngabukelwa kahle, nje konke kwahamba kahle. Kanjalo-ke nangesikhathi sokuyobeka uma ngabe sekukhona imember esedlulile emhlabeni, ukusingatheka lapho, sibone ukuthi kena singumndeni, nani niphinde nibe umndeni futhi. Mase kufike nina siyabona ukuthi kena yabona manje we are comfortable and siduduzekile. Kubaluleke kakhulu lokho. Futhi ngicabanga ukuthi kena uliphendulile kahle, and as mina ngisatisfied, ngihappy, ngithemba ukuthi nababukeli bethu emakhaya ba happy ngendlela oyibeke ngakhona. Sizondlulela manje kwi-community and trust, lapho ngifisa ukuthi nje uthi ukugxila ekutheni beyond uku-ofara ama-funeral policies as uDonga Funerals. uDonga Funerals yini okunye aphinde ayibandakanye kukona emphakathini. Ngiyakhumbula ngoba sixoxa nje lana uke wakubeka ukuthi kena uma nizokwenza umsebenzi anifiki ukuthi nifika nakho konke, kodwa uma ukuthi kukhona amanye amabhizinisi aseduzane enza into ukuthi kena anganceda nawo newanikeza ithuba, ngicabanga ukuthi lokho kuyithiki nje kokuqala. So ngoba sengifikile kukona, ngingathanda ukuthi kena mekukhona nokunye ke ube sulikhava ngokuphelele lonke liphuzu leli. Okay, kulelo phuzu lelo kunalento ekuthiwa i-CSI, cishe amakhampani amaningi ayayenza, giving back to the community. Exactly. Siyakwenza nathi lokho. Uma kunama-event endaweni abakhona siye sifike sithi suLudonga sisacela ukufaka isandla. Sisifaka ngani isandla? Bazosho ukuthi hayi mhlambe maningasilekelela nje ngama-pieces noma ngama-veg, yabona, or ama-food parcels as-large. Kwesinye isikhathi abanye bathi no, sine-run yama-growing teenagers, ama-females, sisacela nje nisilekelele ngento zabantu besifazane zangaphansi. Abanye bathi no, kuney'nsizwa ey'khona nje, sithi sizame ngama-roll on, uyabona into ey'fana nalezo nje, silekelele nje ukuze bese kufika nakule thuba leli lokuthi lase siphiwe kahle amandla ukuthi sawuthi no, kunesikole sozivakashela laphayana, sokhipha icathulo ey'ngaka, amashethi angaka, amabhuluku amathuningi, uyabona, ukuthi labantwana bangazizwa ba-sidelined ngendaba yokuthi akaninaso isicathulo sokuya ekhaya, suke esikolweni sokusuka ekhaya. Yebo, so yiko lokhu esesisebenzela phezu kwakho, but kokunye lokhu okuncane lokhu kwama-food parcels nama-roll on siyakwenza. So lokhu kwama-uniform isitebhisinyana nje, kodwa masithole abantu esosebenzisana nabo ukuthi no, ningakhipha nje lo sheleni, thina sikhipha omunye usheleni sihlanganise nje, siyakwazi ukuthi sikwenze lokho kube yimpumelelo, ngoba
angeke sikhone sisodwa Ninodwa, konke, uyabona. Siyawadinga ama stakeholders. Kwesinye isikhathi uma kuzoba ne-event kuya approach abo Shoprite, abo Ackermans, abo Jet, but no, kune event ekhona la, then kuba khona abakhipha abathi not nesokhipha lokho, then bese not nathi sikhipha lokho sikuthathe sikise kule ndawo lapho ekudingeka khona. Then kune policy esinayo kwalidonga ukuthi uma kunomuntu wesifazane okhulelwe ojoyina ngaphansi kwethu, bese kuyenzeka ukuthi mhlambe lo muntu loyo aphunyelwe isisu and abejoyina ngaphansi kwethu, then leyo ngane leyo, ngoba lo muntu loyo abe i-client lethu, simngcwabela mahhala ha. Yeah, ngoba akusinto vele naye ayiplanele yona, it's an accidental death. Yebo, siyakwenza lowo mngcwabo, simbeke ngesizotha umntwana, sibhukha amakhaza, sibhukha i-death certificate, home affairs, kubhukhwe nomgodi, kugcwale ibhokisi, kube i-service yomuntu vele, abekeke nje umntwana. Siyakwenza lokho. Alusebenza ngempela uDonga, lusebenza ngempela. Siyabonga. Yazi hey, kodwa uma nibheka wonke lo msebenzi niwenzayo, the way niwenza ngakhona, uma nibheka oza kwenu, like nike nabona ukuthi nibashiya buqamama kangakanani, ngoba hey, angazi mhlambe noma mhlambe yimini engingathatha isikhathi esanele ukuthi ke namhlambe ngiba-check ukuthi bahamba kanjani i-service yabo, how far it goes and stuff. Kodwa ke uLudonga ngicabanga ukuthi kena ngithole a full blueprint yomsebenzi, ukuthi service ihamba kanjani, and ngicabanga ukuthi kena ngiyaqala ngqa ukuthi kena ngithole i-service ehlangene ngalendlela le kuwo wonke ama-angles. And okunye futhi okungishiya ngijabulile, nginokujabula futhi nokumangala futhi ukuthi ngempela is it real, like ama-policy prices, like they are very affordable, very affordable, like prices wethu kangangokuthi uyabona since singenile kule industry le enguthandazelayo kakhulu ukuthi the more yabona nje umsebenzi uyakhula compared to njengoba sasiqala ngo-2022, uyakhula kakhulu futhi nebhuku lethu liyakhula kakhulu futhi. Angifuni ukufika kulesi simo salaba abanye uzakwethu abaziwayo ukuthi nase bafike le labantu abasukuma nabo la babakhohlwa, uyabona. Esikubonile Suludonga ukuthi labantu esisuka nabo la, especially ama pensioners engichazela, those people are very reliable kakhulu, uyabona. Abantu ukuthi akudingi ukuthi udlale nangabo, and bese uyabuka ukuthi nale mali bayithola kanjani le uzodlala ngayo futhi, uyabona. Umuntu omdala uvela athi hey, akungcono ngingabi nempuphu ka 25 kg mina ngithenga 12.5 ngiyobhadala ukufa lapha noma kanjani. Mawuthi yabuka nasibuka nje thina most yabantu abathathe lama policy, especially abantu besimame, ngoba abantu besimame bayibambishisa, abantu besimame sebakhulile, hayi khona wona ama policy holders, uyabona. La besilisa ilabo nalabo nakhona baphusha abantu besimame, kodwa nje most yama policy holders esinayo abantu besimame nabogogo futhi sebakhulile vele, abangafune mistake vele, abazi ukuthi uyabona makungenzeka something la konke kuyobuzwa kimi, kuba inkinga, and kuba inkinga vele umuntu nasathulile vele, kuba inkinga kangangokuthi siyazenza ke inhlelo zokuthi makukhona abantu okay kunekhaya abangayicabangi vele indaba zamapolisi, siyafika sikhulumisane mabafika e-ofisini bakhulumisane nathi no sizocela ukuthi kulama cost esinawo ngicela imali nikhokhele ama cost, ngeke ngithi mhlawumbe umngcwabo uyibomngcwabo ka
10,000 Yeah. ngiyabekisa ngithi ama-cost wethu kwenza umngcwabo u-5,000 sacela nizame-ke lo 5,000 ukuthi sikhokhele ama-cost then le 5,000 osalayo sihlele ukuthi nokhokha kanjani ngama-installment uyozophelele and sikwenzile lokho kaningi and bayathembeka bayathembeka abantu asithembeke ekuqala kubona asikabi nalo leyo nkinga bayabaleka and okukhulu emva kokuthi sikwenze lokho kulapho esithola khona i-membership or abantu abajoyinayo phela bangena ngobuningi abantu bendawo uyabona bayangena kangakuthi no sabothi no la asilibambe kanje khona kuyi-risk khona bangabaleka abantu kodwa nje sikwenza nathi ngesibindi nawuthembeke emntwini simtshela ukuthi no nawu esidinga ukuthi sikhave makhokhele lokho okunye bese-profit business usungayiletha ngama-installment ukuze ukwazi ukuqeda isikoloto sakho and emva kwaloko vele abantu basiphusha le-installment ngapha babe sebaqala i-trial yepolice ngoba kusuke leyo khaya kusuke ngekho undertaker kusuke ngekho police bavele bathi sesiyajoyina siyangena yiloko ukusiphakamisayo nakakhulu ukuthi sizibone ukuthi no lento yethu siyayenza ngingazi abozakho bayenza kanjani but abantu nabakwazi ukusuka le beze ngapha futhi siyabonakala umsebenzi mkhulu siyawenza endaweni yiwo sifuna ukuthembeka ngaso sonke isikhathi hayi umsebenzi ama-client wethu hayi umsebenzi ngempela ya ngicabanga ukuthi kena kube ulusizo kakhulu ukuthi kena ufike lana futhi nginethemba lokuthi kena abantu ngeke baze baliyekele leli thuba leli because ukuthi kena bathole umyalezo ophelele kwivideo eyodwa ngalendlela lena like akujwayelekanga bayibamba ngama-piece koza kwenu laphayana ema-TV ke baphinde babambe amaphepha laphayana igcebhezane zamaphepha so lena ngicabanga ukuthi kena ilethwe ngo-silver platter uLudonga because noma ngathiwa mapha ama-questions abanawo bazowashiya kwi-comment section below and nawe uzobe uchecka if ever kumele ubuye mhlambe uzobuya futhi ukuthi kena uzochaza kodwa ke ngaso lesikhathi lesi sizamile ngayo yonke indlela ukuthi kena ugeqe amagula ngoba yabona njengami kumanje ngiyababuzela yonke imibuzo engicabanga ukuthi kena banayo so abanayo imibuzo mhlambe esingayibuzanga abacabanga ukuthi baleke kakhulu ukuthi bathathe isinqumo sokuthi bayalijoyina uLudonga Funerals noma cha ngicela ukuthi ke nabawushiye ku comment section kanjalo njalo ubhuti ngaphambi kokuthi ahambe futhi uzophinda ashiye imininingwane yakhe atholakala kuyo ukuthi kena nikwazi ukuthi kena nimthinte noma ashiye neze office njengoba esho ukuthi kena baqeqeshekile bonke nabasebenzi noma ngabe udibana nami kumsebenzi kuyofana ukuthi udibana naye ngoba konke lokho akushoyo uyethembisa ukuthi kena noma ngathiwa uhlangana namuphi osebenzela uLudonga uzothola nje information eyodwa inhlonipho yonke nje le comfort le asinika yona namhlanje sesivala ngoba siyagoqa manje noma nje isikhathi sithe ukuthi ichela impela kodwa ke ibaluleke kakhulu lenkulumo le esinayo namhlanje bengeke ngize ngikwazi ukuthi ngivele nje nginqamule nababukeli bethu impela cha bebe ngeke bangijabulele ngaleyo ndlela leyo sesigoqa nje ngicela ukuthi kena nje undlulise ukuthi kena yithini message yakho direct kubabukeli bethu namhlanje ngoluDonga kanjalo nezethembiso zakho uma beza ukuthi kena bajoyine lenqola yaLudonga Funerals. Umlayezo wami sengivala ukuthi ababukeli abasebenzise lokhu abanako ukuthola lokhu abanganako ngoba lokhu abanganako
kufihleke ngaphansi kwaloko abanako. Ngindlale nje ukuthi lesikhathi onaso sisebenzise ukuthola uludonga isikhathi sisavuma, ukuthi noma sekufika lesikhathi lesi uzazi ukuthi nazi kunethe imvula uncikile kaludonga, uzofika uludonga azokulekelela. Yebo, Hawu impela yaze yaqina futhi yamfishane. Hayi sibonga kakhulu. Manje ngicela nje ukuthi ke na wenabe nje ngezindlela enitholakala ngazo ama social medias kanjalo nama cellphone numbers, ma offices nezindawo enitholakala kuzo ama office wenu and staff nje ukuthi nitholakala kanjani nje. Okay. Siyatholakala ama spot ngase police station 206 Court Street. Umgwaqo nje usemva kwe police station, awugodle police station ngasema Highkey lababheke eFallcrest. Mawungena lo mgwaqo eGrable nje lo uzolibona nje office nesihlahla esikhulu nje libhaliwe Ludonga Funerals. Sitholakale ePiet Retief endaweni yase Kempville. Semafemini ke ngasesibhedlela mawela nje N2 ingapha nje emafemini bathi Kempville. Address yethu is 376 Mohammedia Road. Na undlula nje ngomgwaqo nje lapho uzolibona nje ibhoda ifihlekile indawo yakhona nje uzolibona Ludonga. Sitholakale futhi nase Emelo number 565 Riebeck Street. Cishe nje iwona umgwaqo ngathi unama undertaking ngathi maningana nje lapha yana nje. Khona bonke nabo zakwethu nathi sikhona lapho leso strata leso. Ubona nje ibhodi nje lapha la Ludonga nje khona lapho. Sitholakale naseDumbe ngaseBilanyoni eRank. Sina office nakhona lapho nje. Then kuma social media pages ethu sikhona ku Facebook, sikhona ku Twitter, ku Instagram, sikhona ku TikTok, Ludonga Funerals. Then inamba yethu u083 880 3010. Enye is 072 2950302. Okay. 083 880 3010. Enye 072 295 0302. Awu number 1. Ngethemba ukuthi ke na bonke ababukeli bethu abahlangene nathi ukuthi ke nababukele nansi ingxoxo ebalekile kakhulu ngendlela eyisimanga namhlanje abaseduze kulezo indawo aseyibalile ubhuti bangaphuthuma khona bayozizwela njengalokhu kunama office abakude bangakhona ukuthi ke na bashayele wona ama social media Ludonga Funerals on Facebook, Ludonga Funerals on TikTok, na Instagram. WhatsApp entholakala wona? WhatsApp u083 880 3010. Leyo number 24 hours 24/7 on the number there. Nasebusuku nangafona nje kunesigameko esiphuthumayo nje izophendula. Okay, ngicabanga ukuthi kubaleke kakhulu ukuthi niubambeke le eka WhatsApp ngoba uma kungukuthi kena ama office aqhelile aLudonga nalapho ukhona alikho liseduzane, ngicabanga ukuthi kena leyo number iyona ezokulekelela ukuthi kena ungancedakala kanjani. Hayi ngicabanga ukuthi kena ngizamile ukuthi kena nginiqoqele wonke umongo noju olubalekile ngesivakashi sethu sanamhlanje. Ngithemba ukuthi kena nizoqhubeka ni comment ngama questions eninawo, niphinde futhi nibashayele ukuze niyitholele imibuzo direct kubona. Sesiyavala ke manje ngaphambi kokuthi sivalelise ngoba nangapha eduze siyaqala umcimbi, kunomcimbi ngapha kwamakhelwane wethu. Sonikeza nje isivakashi sethu ithuba lokuthi kena lisha amazwi okugcina bese livalelisa. Amazwi amokugcina ukuthi lo esithembisayo ebantwini bayakuthola, akujiki lokuthi nanoma beze ngaziphi inkinga ezidibane ngomshwalense
we are willing ukuthi silule isandla ukuthi basizakale abantu bangakithi. Siyabonga. Noma kanjani. Usungashiya nje ushiye igama lakho nesibongo sakho so that bakhumbule ozakwethu. Okay. Igama uNkosinathi wakwaMabuza. Okay. Sibonga kakhulu. Sasenzela nje ukuthi kena uma kungukuthi mhlambe ubufisa ukuthi kena uqhumane naye njengoba lonke lolwazi ulithole kuyena namhlanje mhlambe mebodibana nabanye oza kwabasebenzisana nabo wazi ukuthi kena ngubani igama. Sibonga kakhulu. Lona bekusase nguye uThula Sizwe kaNkabinde from KQ Records of Salvation Studio. Sesiyagoqa sizophinde sihlangane futhi kwi-episode elandelayo. Siyabonga kakhulu, nibe nosuku oluhle.